an African girl or an African child will be taught how to behave by a mother, by a woman in society. And really, we cannot affirm your role, your achievements enough. It is because of this, we are also responsible for educating children in our cultural practices. Sacred knowledge we find within one particular community to the other. And without taking too much time, Chair, let me pause by quoting one of the international leaders. I'm sure some of us are aware of a US international leader, Hillary Clinton. She once said, open quote, "Women are the largest untapped reservoir of talent in the world," close quote. And that statement can really not be true enough to what we have started as the NHC. This is our second year in running. The plan is to go to all 9 provinces in the country, really uplifting the work that women do within the heritage sector. And also, let me finalize by quoting one of the African proverbs that Botswana uses every day. We say, "Mosadi ke thari ya setjhaba," which means we are the foundation, we are the backbone of society. And to our esteemed guests today, the NHC is saying, we thank you for your dedication to preserving our intangible cultural heritage. We thank you for teaching the youngsters without being deterred with the little financial resources you have received today, and we know it has been a challenge. We work in the sector, we know there is minimum financial support to support what is it that you need to do that we really achieve our mandate. And really, we are saying, working together with all the stakeholders that are gathered here today, we are going to achieve milestones in protecting the heritage that we need to protect and preserve and document what we need to document. I thank you very much. Dr. Tawan, thank you so much for this wonderful message. NHC yenze kahle ngokuze KZN. Ayeye KZN ayeye? Phambili nge-KZN phambili. Siyabonga kakhulu. I'm now going to give this opportunity ke silalela umculo omnandi opholile. Udadewethu Lu ukhona njengamanje la. Uzoza ngizocela ukufaka yena uhamba nomfowabo omdala. Watindaba kasokufa safa saphendula saphendulilebo watindaba kasokufa sife saphendula saphendulilebo watindaba kasokufa sife saphendula saphendulilebo hai watindaba kasokufa bafe baphendulilebo watindaba ngicela bandla siyicine sonke le ngoma ngempela ngoba unkosikazi uthinto ngasokufa ngoba siphinde simzale siphinde sizale siphinde sibazale sikhulise sakhe kodwa ke manje esekumele sisiwakhe kumele sakhe abantu abanenhliziyo ezinhle. Lapha emhlabeni singamazwe ngamazwe, lapha emhlabeni sizizwe ngezizwe, masiko wethu ahlukile, ilimi zethu zihlukile, sihlanganiswa yinhlakanipho.
sihlanganiswa uthando yiqiniso, iqiniso lona uzwelo bathi umuntu ngaba ngiyabonga. Of the past, it can give you the backdrop that you need to better understand yourself and where you come from. Bengicela ukintroduce our next speaker, Professor Umamgugu Mazibuko from the KwaZulu-Natal Amafa and Research Institute. Ngicela simshayele ihlombe. Mina kuyazi ngimbiza ngoma wami. Ngiyabonga kakhulu. Baqondisi bohlelo, abantwana baseNdlunkulu, umhlonishwa ubaba uKhawula, umhlonishwa owengamela umnyango waka-Sport, Arts and Culture, uDr. Sifunda oyinhloko yomnyango, uDokotela Mxolisi Dlamuka, CEO wamafa, uDokotela Miriam Tawane, National Heritage Council General Manager, amalungu NHC, izihambeli ezikhethekile, ama-officials aka-NDSAC, nawaka-DSEC, ladies and gentlemen, it is an honor for us as KZN Amafa and Research Institute to be part of this event. Siyathobeka kakhulu ukuba sizohalalisela imbokode abantu besifazane asebephumelele ababe ngabahamba phambili ekuqinisekiseni ukuthi ezamagugu, ezamasiko esingakwazi kuwaphatha nokuwabona, intangible cultural heritage is preserved and it is also going forward. Ayizugcina with this generation, but it is going forward to the next generations to come, even during this era of technological innovations. Siyathobeka kakhulu. Siyazi ukuthi omama bethu bangabakhuseli bamasiko, bangabakhuseli bokukhuliswa kwabantwana kusukela besebancane bengakazalwa, bebabiza eyiswini beshizangelo, bakhulise bashimlolozelo, baqhubeke babhukule bakhulise abantwana, bekwazi ukubhalansisa impilo yokuthi bethi beqhuba usiko kodwa futhi namakhaya ebe efudumele. Ngakho-ke siyaziqhenya kakhulu, siyabonga kakhulu ngeqhaza labo, sibonga kakhulu NHC ukuthi ube ingxenye njengoba namhlanje kuyi-second celebration yama-awards. Ngakho-ke siyafisa-ke ukuthi sikusho ukuthi njengesikhungo Amafa and Research Institute
siyakubhekelela siyakuqhakambisa ukuthi sibheke abantu besifazane senze ucwaningo ngabantu besifazane. We go all out and do research about women of the past who shaped our society and also women who are continuing to shape our society. With those few words, I just want to say congratulations to the winners, to the award recipients for today. Siyaziqhenya ngani, sithi ningapheli amandla. Siyabonga. Kakhathi siyabonga dadewethu, siyabonga umyalezo wokusekela lolu suku lanamhlanje. Sikuzwile nayizolo besinawe le eMlambithi. Siyabonga kakhulu ukusithanda silo mnyango. Njengamanje socela isidudla sala eThekwini Thobekile. Awusondele dadewethu sithi nje va ngeyodwa okwamanje. Ngiyazi ukuthi sizohlala nawe kuze kuphele lo mcimbi. Ngicela sishayele izandla Thobekile eseza la ezositulela ezosibusisa. Usuku nje leyibusiso olubusisekile. Sidudla kanye kwethu noma ususilimile nje sondela. Sondela.
laphaya kuleli tafula kunezinto ezinhle zemsebenzi yezandla. Please feel free masasiqedile nje nihambe niyobuka bese niyathenga. You don't only look, you also buy. Mofuna i-credit card ungithinte nginayo. Dr. Tawana bengifuna ukumtshela ukuthi my sister, if you want a place that can teach you isiZulu quicker, is you have to go to a hostel. A hostel akudlalwa-ke, a hostel you will learn very quickly, a hostel. Ake ngixoxele izinto ezenzeka e-hostel. Ngelinye ilanga e-hostela, obaba laba abahlala khona, kukhona abasebenza ebusuku so emini bayalala. Kanti kuzofika umfana azotshontsha iwashing laphaya enekile. Ayi, phaphama omunye ubaba uthi, "Hey, hamba umfana etshontsha iwashing laphaya, ayi vimba ngaphambili." Laphana-ke awushawa kuphela ngey'nduku, ushawa nangama-umbrella la 2-4 room. Jaha umfana ugqoka ikapisi, ambaleke umfana ney'mpahla, ambaleke umfana ebebothe inamba labo baba bayangifica manje ngiyafaka kushuthi. Umfana vele athatha ikapisi aliphendula alibhekise ngemuva. Ayi kwasho yedwa ubaba wathi, "Hayi wo miyekeni nangu seyabuya." Mfana wajokola ohamba ney'mpahla bedidwa ikapisi selibheke emuva. Please all of us as the Prince comes to the podium. Engazi ukuthi ngahle kube namazwi ngawabeka. Angizayi ngilungise uNkulunkulu. Bekuthi anginqabe. Kodwa ke ngiyabathanda abantu besifazane. Wazi ukuthi umuntu wesifazane umuntu ophambili la. Ikokuthiwa lelizwe likaMthaniya. Umthaniya kwakuwumuntu wesifazane. Nasekhaya isibaya kuba esedoda. Kodwa ma kukhona into ethinta inkomo, uzumnumzane ethi hayi ngizobuye ngikhuluma usayobuza kumama ukuthi konje ngalunga yini. Akukho okungakanani ngaphandle kokuthi nje sizohalalisa i-heritage. Singabantu be-culture ne-heritage. Angazi noma ukhona nomuntu ongangitshela ukuthi yini umehluko phakathi kwe-culture ne-heritage. Ake ngithathe isikhathi eside nje ngihlala phansi. Kodwa nje khona okusephaketheni lami ngahle ngikhiphe. Bangaba khona ongangitshela nje ukuthi yini umehluko phakathi kwe-culture ne-heritage. Ngoba kwangeke kusho kuthiwa culture and heritage. Kusho ukuthi lezi zinto zihamba zihluke. Kodwa makuthiwa women in heritage, khona bengizoku-associate nalento yenu ukuthi yini ekhulunywa nge-heritage ingakhulunywa nge-culture. Noma ninakho kokubili, but singled out ukuthi a woman in heritage. Ngithanda ukunibongela. I-heritage into nje engaguquki eyohlala injalo nje engazamazama. Kodwa the culture evolves. I-culture ihambe nesikhathi. But all I admire ukuthi into lo mnyango, heritage, culture, sports, umnyango ngathi kukhona spirituality inside. Kune spiritual in nature. But if we talk of culture evolving, a culture without spirituality kusho ukuthi uku-evolve kwalo lelo culture ingahle kwenzeke isuke, ngoba ikhona enye into okuthiwa siyaguquka ne-culture kuthiwa isisendaweni ekahle, kanti if it's spiritually poor iyakushiya lokhu ukuba i-culture kwayo. But I'm not there
ngizobonga nje nami ukuthi ngithole leli thuba ukuthi ngibongele labo abaphakamisa i-heritage, because this is who we are, this is our identity, and that is what we stand for as a royalty, because we as a royalty, we are the symbol of unity, symbol of identity. Ngakho wherever kukhulunywa nge-heritage, izinto zethu esingeke sihlukaniswe nazo eziyithi. So imisebenzi yenu ke namhlanje, I'm happy for National Heritage Council noMafa for taking this opportunity to say, let us recognize these people. I-recognition alone ingaphezulu kwe-award kwemali, but just ukubona ukuthi that is a particular woman and is doing lokhu nalokhu nalokhu. You are changing your community, because at one stage heritage and culture yethu must be a way of living. Tholakale impilo yethu isiguqukile, sesiphila enye impilo ngenxa ukuthi sisebenzisa lokho esinakho, lokho esiyikho, ngaphandle ukuthi sivuke sihlale sithi awu umsebenzi ayikho ukuze kushone ilanga, futhi umsebenzi ayikho, kanti umsebenzi is around you. You are a work yourself. You can stand up and change the culture, change abantu ophila nabo. Omama abathile lapha abakhethiwe, siyayazi imisebenzi yabo, siyazi ukuthi bayishintsha kanjani impilo zomuntu, because as I said, heritage, culture, this thing yenza ukuthi you grow spiritually, you grow spiritually. Umoya wakho uyahluka kwabanye abantu, awufani nabanye abantu, ngoba izinto zakho ukwenza kwakho kukhomba ukuthi uyasihlonipha, uyazazi. You are not another person, you are yourself, and whatever you do, you grow in yourself, you reach i-capacity. Khona abantu azuthiwa yini ama-dwarfs. Khona umuntu uthola ukuthi umfishane, not physically, mentally and otherwise, umfishane, but you have the potential to grow, but you cannot reach where you are supposed to be. As a result, uphile impilo below your standard of living. Kodwa you have the capacity, you have the potential to be yourself and grow big and uNkulunkulu athi kufanele ukuthi ube khona. Thank you for what you have done for us. I wish you would you can still grow and be a figure beyond the map and hambe nazo amazwe omhlaba ukuthi we have women of your caliber. Thank you very much. Ngidikize abantu besifazane. Sathokoza kakhulu umntwana ngalowo myalezo. Cha, nathi ndaba siyathokoza masibona abantu besilisa bekhona. Ukuthula ebandleni bazalwane. Nani niyazazi ke mase nizofakaza nisuke senilunge kanjani. Sukuma bangcwele ukubonga imkhuleko yenu. Amen. Ngifika izolo kulomnyango njengoba ningibona ngimi la stage. Amen. Lapho bengisebenza bazalwane ngesonto edlule iminyaka yonke emhlanje edlule ngisebenza kaCebo lethu. Inkosi ayibonga. Sebenzi wami kaCebo lethu bekuwukuthi makulesihlanu bazalwane bekufika abantu bezolanda umzimba sebegoduka nawo bezothuna ngakusasa. Okwami ukuma ngasemnyango ngibamukele, sanibonani, siyanemukela kaCebo lethu, ubuhlungu benu ubuhlungu bethu. Ukulahlekelwa kwenu ukulahlekelwa kwethu. Ugogo wenu befana nogogo wethu. Amen. Yenze nje kanjalo bakwazi ukungena bazizwe ukuthi baduduzekile. Ayi onakala ngesonto edlule kushoneke umuntu onamabhizinisi nje owaziwayo la eThekwini.
ngama ke Mnyango uhamba ke fikile kumndeni nomakoti wakhe osemncane omuhle ngime ke Mnyango nami sanibonani ubuhlungu benu bebuhlungu bethu kulahlekelwa kwenu bekulahlekelwa kwenu Nkosi yami umyeni wakho ubefana nomyeni angishawanga inkosikazi kanje phela umsebenzi kanti nje ngizoba nenhlanhla usakubi kanjalo vele ngihlangane noDr Thobela Sifunda ngithi dadewethu sengilahlela umsebenzi uDr Sifunda athi nawo ama-forms ntombazane egcwalisa ngicela ngishayele izandla Inkosi inkulu ngawuthola umsebenzi njengoba ningibona ngila so njengamanje ngizocela ukuphakamisa yona inhloko yomnyango wethu head of department uDr Thobela Sifunda ukuthi ake sidlalela kafishane ngale ndaba ye-heritage ngalomnyango wethu bese futhi esethulela nongqongqosho wethu esimthanda kakhulu ngicela simphakamise ngehlombe uDr Sifunda Kodwa wathathwaphi ke mamkhize hayi Khabandla siyabonga kakhulu ku-program director wethu uMamkhize wakaNdlovu sibingelela ke bonke abakhona ngithi sanibonani ngoba ngiya-understand ukuthi kuningi okwenzekile ezweni lethu okwenza ukuthi singaqondi ukuthi sikhuluma ngani masithi connect spiritually to your land, to your people, to everything we do. Ngoba uma ubuka nje indlela masikhuluma isiZulu sithi umuntu ngumuntu ngabantu lokho nje kukodwa akusona nje isisho kodwa kune element ye spirituality phakathi ukuthi mangibuka wena ngibuka umdali qobo lwakhe mawubuka mina ubuka umdali qobo lwakhe ngamemazwi ke uma ngabe when we recognize ukuthi the higher power ikhona kithina sonke awukwazi ukubona lo muntu abe uother so awukwazi ukuthi wenze ukubi komunye umuntu yingakho ke ngesintu bezingekho izinto ezingcola eziningi ngoba besazi ukuthi akakhonje sibhakabhakeni yabo ngoba kuhlupha lapho ukuthi we remove him bese sithi usesibhakabhekeni somewhere ukude unjani kodwa uma si realize ukuthi i-connectedness ifanele yenzeke nomhlaba spiritually connectedness nomunye umuntu ifanele yenzeke spiritually leyo nto yenza ukuthi heritage ne-culture yenza umqondo ukuthini so ke umntwana siyafisa because bona they are custodians of culture and heritage siyafisa ndabezitha ukuthi ngelinye ilanga siyenze lento ye-partnership ephelele enokuba honest phakathi ukuthi masikhuluma lolimi olukhulumayo sithathane size siyofika kuyoba nzima ngoba kuningi esibambelele kona kodwa futhi okungeyikho ngoba kwabekwa ukuthi kona so ke siyafisa ukuthi ngelilanga ndabezitha mhlambe ibe khona into ezokwazi ukuthi lenze lolo hlelo lokuthi sibambisane nezinhlaka ezahlukahlukene sine center ye-Africology laphambi kwethu nangu udokotela uNgidi siyazi ukuthi uya-understand uyaqonda ukuthi masikhuluma ngalolu hlelo kade ukhuluma ngalo kufanele ukuthi kwenzakaleni so ke siyakhuthazeka nje kakhulu ukuthi uyikhulume into ye-spirituality ngiyafisa ke ngoba ngithe nje ngizokhuluma nge-culture and heritage landscape ikhona ke lento ethi thina we are very rich thina siphiwe nje kakhulu la kwaZulu ayikho into esingaphiwanga yona manje ke okwethu ukuthi singagcini Dr. Thawane ngokuthi sisebenzisa amagama athi preserve promote ikona kuphi ukuthi si-conserve siyafisa ukuthi la kwaZulu angazi mekaZulu Natal noma kwaZulu kodwa ke siyafisa ukuthi kube khona into ethi for what we preserve we conserve
uyayipromota ukuze kube njalo. Ngoba masibuka emazweni angaphandle siyabona abaningi bethu siyafisa ukuya phesheya. Uma uya phesheya mhlawumbe uye United States ufika uthi hey masuye New York, hey Big Apple, okay sekufuna ngabe ngiye kwi-Statue of Liberty. Ngaleso sikhathi uya kwi-Statue of Liberty ushiya imali all the way from ama-tour guides to lelo bhasi osuke uligibele to indawo la usukulele khona uze uyofika. But all you see uma usufika kwi-Statue of Liberty ufika ubona i-concrete. Kodwa ama-tour guides asuke exoxela ngomlando, exoxela nangokuthi kwenzekani ukuze kube khona i-Statue of Liberty. Iyona intangible heritage ke leyo, lezo ingxoxo ezenza ukuthi ama-Americans abe ne-pride, bazigqaje ngokuba amaMelika. Uhambe uye UK, United Kingdom, same story. Ulenda nje Heathrow Airport, usunayo into ukuthi hayibo, ufuna ngihambe ngiyobona ama-palace, ufuna ngihambe angikwazi ukuhamba ngazange ngifike laphaya ku-King Charles noma kubani obusayo. Yilokho-ke esikufisayo ukuya phambili ukuthi culture and heritage ayingapheleli nje ekutheni silamba ikhona. Ngoba phela uma ngabe sithi sizolamba ikhona kanti yini igugu, kanti yini heritage? Ngoba kusho ukuthi i-heritage phela yinto wena, you are the heir yaleyo heritage. Sonke we are the heirs and heiresses zalento lesithi i-heritage. Kodwa futhi asikwazi ukulamba sine-heritage, asikwazi ukulamba sine-culture e-rich ngalolu hlobo. So ke esikufisayo ukuthi sikwazi ukuthi umuntu mayelenda nje lapha eKing Shaka Airport, okokuqala nje uma nje ukuthi uzolenda eKing Shaka ukhuluma ngeqhawe elikhulu ngendlela elisimangaliso. Othi noma ufika phesheya kuthiwa uma uthi nje usuka eSouth Africa babuza ukuthi umZulu yini. Yabo, that is the first. Uma uthi usuka eSouth Africa bavele bakuzela ukuthi uphuma kwaZulu yini. Manje ke kuyafuneka ukuthi sikhuthazane ukuthi le heritage ne culture Dr. Tawane ayingagciniki ngokuthi ayisesimbonile ke sifike salenda. Akubeke lendlela esipackage ngayo i-heritage yonke, ama-heritage roots ethu akwazi ukusikhiqizela imali sibe nomnotho otshalekayo kulezo zindawo esobe siyihambela noma abantu abavakashile abazobe beyihambela. So umuntu mayifika eKing Shaka siyafisa ukuthi afike nje azinze angasheshe asuke ngoba kufuna ahamba yokukhuleka laphayana. Kukhona i-tour guide ezobe ihamba naye imchazela ukuthi kwenzakalani ukuze sibe nale statue esinje. Mayisuka lapho usehamba i-heritage route yonke. Mayefuna ukuya up north uyahamba aye phezulu, aye wonke ama-sites o-Dr. Dlamuka sebewadwebile ke wonke ama-sites aya phezulu. Baphinde bawadweba futhi wonke ama-sites aya ezansi noma south of KZN. Baphinde futhi west, baphinde futhi nakwi-east. So ke esikufisayo ukuthi sikhuthaze ukuthi let i-culture ne-heritage yenze ukuthi silale sidlile, iy'ngane zethu zilale zidlile, umnotho ukhule KwaZulu Natal through culture and heritage tourism. Ngalesikhathi behamba-ke beya lapha beya khona bazohamba bethola ukudla la bedla. Sibaphekela amadumbe, abanye bawazi, siphekela amadumbe, sibaphekela ubhatata, siphekela African cuisine ngendlela esiyazi ngayo. Khona nomqombothi, kunomama bakwazi ukuthi benze izinto bapheke, create the mood kube mnandi. Nama athi sethu kade sinongqongqoshe nje sinapha eNdonsa esho njalo ungqongqoshe ukuthi mase befikile sebebone yonke into, baye emakhosini benza konke, sekufuna babuyeke manje. Then iNdonsa i-art center yethu isiya entertain, siyacula, yenzani. Ngokwenza kanjalo senza ukuthi umnotho ukhule ey'ndaweni esisuka kuzona. Yilokho nje ngifisa ukusho bese ngithula kuNgqongqoshe wethu ukuthi eze ngaphambili. Sinenhlanhla ke thina KwaZulu Natal ngoba lolu hlelo luphethwe uMntanenkosi, umuntu ongakhulumi nge-culture and heritage, umuntu oyiphilayo
oyaziyo ngoba wazalelwa kuyo. U-MEC wethu kongqongqoshe uGabisa, ngicabanga ukuthi akekho umuntu ongamazi negalelo lakhe. Mangabe umbona ehamba lapha KwaZulu Natal esebenzisana neNdlunkulu ngemikhosi eyahlukahlukene, awubuzi ukuthi uphi u-MEC waka Sport Arts and Culture. Ngicela samukele u-MEC Sport Arts and Culture. Ngiyathokoza ngicela sihlale phansi. Angiyazi ke le striker namagoli. Kodwa ngiyabonga ithuba ke umphathi wahlelo udadewethu uMthokozane uMamkhize wakaNdlovu. Kuleke kubona bonke abantu abenkosi abakhona phakathi kwethu. Ngibingelele boSingabo abazokhonyeliswa izindondo namhlanje kuyibona abasihlanganise la. Ngibingelela nonke sanibonani. Bakithi egameni likahulumeni wesifundazwe saKwaZulu Natal, egameni likaNdunankulu umhlonishwa ubaba uNtuli nekhabhinethi lakhe, ngifisa nje ukuthi ngibonge kakhulu leli thuba National Mamunzimane lisiphelona lokuba lizosho ukuthi kukhona benza kahle besifazane KwaZulu Natal. Ngiyazi ukuthi akubona bodwa la benibabizile, beningafisa bagcwala iMoses Mabhida Stadium. Kodwa ngenxa ke yama-resources nangenxa ke yama-logistics amaningi ahlukahlukene kube ukuthi nje ke nibize laba besifazane abayisihlanu. Okwesibili, ngiyabonga kakhulu ukuba nathi njengesifundazwe lisenze ingxenye yohambo lwenu ukuba choma uphaphele gwalagwala sikwenze kanye nani sibambisene kakhulu. We really do not take that for granted. We really appreciate that partnership in this journey. As I was saying to Dr. Tawane when we met, I said, actually this should be the beginning of a partnership for many, many more years to come. Now that we have started with this journey here in KwaZulu Natal, we want you back here next year for more other programs like this one. We can promise you that we will be opening our hands to that partnership, Mamunzimane. Abantu besifazane ke njengoba seshilo ubaba umntwana waseyibindini umntwana uThulani vele nje ke kwaZulu bebehlonishwa futhi bayahlonishwa, baneqhaza elibalekile. Ubalibeke uMthaniya izwe lakithi kwaZulu elibizwa ngayo kuthiwa kwele kaMthaniya. Mawukhuluma ngale nje lakithi uthi kwele kaMthaniya. Bakhona omama bafana noMkabayi owabambe likhulu iqhaza ekubusweni kwesizwe sakaZulu. Omama bafana neNkosazane uNandi. Ngibalula ke ukuthi iNkosazane uNandi isizalela umbumbo wesizwe lesi esizibiza ngaso isizwe sikaZulu. Siyazi ukuthi khona iNdlunkulu isikhiqizele umntwana uMagogo, umntwana omkhulu walapha kwaPhindangene. Ngiyafisa nje ukubalula nokuthi ngokwesizulu vele abesifazane kithi KwaZulu nakithi Afrika bayilokho esingakubiza ngokuthi ama-custodians noma ama-archives e-heritage, ama-archives nama-custodians esiko, ama-custodians nama-archives empilo nje yethu thina ama-Afrika. Kodwa ikakhulukazi khona la KwaZulu ngoba ngeyikhathi lezi mhlawumbe ezingaphambi kwezethu obaba bebehamba bayosebenza eMagoli nasemaThekwini. Kodwa ngaphambilini kwaloko vele obaba bebehlala lapha phansi kwesihlahla, bebehlala komkhulu, belolela izimpi. Abantu akade behlala emakhaya begada imizi omama vele bahambile obaba baye empini. Abantu abahlala emakhaya begada imizi omama. Ngakho abanikazi vele bamakhaya bemizi yibona vele abantu besifazane. Konakelephi-ke bafowethu, yilapho ngiyakhona ukuthi abesifazane-ke banale influence, banalobuntu obakha zonke lezi zinto esikhuluma ngazo kuzona zonke lezi ndawo esiyibalulayo.
esezibizwa ngamagama ezibizwa ngawo namhlanje. Siyazi ke ukuthi ngoba ngibe student se-history lapho ngafunda history, kodwa ngayiyeka kakhulu shuwe dokotela. Ngathi hayi ngiyayeka lento, kunamanga kakhulu la. Angifuni ukufunda lokhu mina ngase ngibhedilisha lokhu babelungu. Manje ke as a student of history, ezinye zezinto engazifunda ukuthi abesifazane vele kade bacindezelwa hayi base-Afrika emhlabeni. Bebephila nje ngaphansi kwengcindezelo ngoba ngesikhathi kuphethe amakhosi nakhona eEurope yonke indawo bekhethwa besilisa kuthiwe ibona abayiphalamende lenkosi, bena benza ukuthi lenkosi abesifazane bacindezele kuze kwasuka istrike lesibizwe nge-universal human suffrage sokuthi abantu bonke bafuna ukuvota. Mase ngabe sekuthiwa bayavota sebevota bodwa besilisa, kodwa istrike bekuthiwa yini? Universal human suffrage. Hayi baqala-ke besifazane baqala esaba istrike manje women suffrage. So kufuna ilungelo lomuntu wesifazane lokuvota. And baze balithola because women all over the world are very powerful. When they get determined to do something, they do it together and they win. Balithola-ke ilungelo ke lokuthi bavota abantu besifazane. Bekade nabo besayidlanwe yiwo amadoda lawa athi mangabe senikwa amakhosi ilungelo lokuvota ayesevota wodwa ayesakohulumeni. Ngokwemizwa yabantu angazi ngobe kanjani ngesilungu. Isekhona incindezelo kodwa ekwenziwe naye konke nabesifazane nabo banawo le ncindezelo ukuthi vele umuntu wesifazane ngacindezelo. Ngithi-ke ake siyixoxeni-ke bakithi izinto lezo ezibulala isizwe. Sizenze nje sibe ama-points of discussions where we meet and Dr. Sifunda, maybe we have a challenge as government, as this department, which is the custodian of most of these things together with COGT, that we create forums where these things are discussed. That is important. Let's establish those forums. Let's not make it an issue of a chosen few. No, let's spread it out. Let's go out and engage. Let's go out and talk. Because more often than not, some people debate these things wrongly because they are misinformed. Ngiyanibongela bantu besifazane abayisihlanu enizo award national wethu namhlanje. Akunina nodwa bantakwethu. Sinibongela ukuthi kulesikhathi samanje umuntu kaNkulunkulu khombenini. In this province we have thousands and thousands, hundreds of thousands of women who are really putting a hand into ensuring that culture, heritage is restored. Ningamike noma bese niyoma phezu kwentaba bese nibabakhulu kunabanye cha. You are just a mere representative of others who are not here. Kodwa umuntu ukhombe wena namhlanje. Thina-ke njengohulumeni uDr. Sifunda nje sengumthaskile indaba ezethu. Lokho akhuluma ngawo siyakwenza kulonyaka. Lokho akhuluma ngako umntwana athi heritage tourism. We are putting it into practice this year, Dr. Mazibu. We are going to be starting in Ulundi. She is already engaging with the municipalities there, with Amakosi, with Amafa, and everybody else, because we are saying, if let's say Kuluma let go to Birmingham, abantu bayakhona abantu bayabona Birmingham, kodwa thina siwuZulu siyaziwa saziwa inkosi uShaka emakhosini ngamathuna amakhosi muzi wengonyama ucetshwayo silesi ikhuluma ngayenzela. This year we are doing something. This year Ulundi, you are our first call. Babulawayo, you are going to our next call. Stenga, our third call. Howick, you are our fourth call where Mandela was captured. We have a trade. We are saying all the heritage in KwaZulu-Natal should be gold that we tap. Whilst we are talking about it, we tap it. We are starting this year. Mangase ngaqala ukusho ukuthi awusifunda impela useqosheni. Siyaqala kulonyaka indaba ezinto. Soqala nani ngoNkulukaZulu nendlulamithi yamakhosi. Heritage tourism. Qala ngani. Sithi ke bantu bethu mina nikonyeliswa namhlanje siyanibongela kakhulu uhulumeni wethu kuzwelonke siyabonga kakhulu enikwenzile ukusimela kahle nokuthi niqhamuke nalo mcabango omhle kangaka ukuthi abantu abenza kahle sibakhomelise kodwa asingagcini ukukhomelisa
asibenze babe abanye abayoba yimbiliso ukuthi uJesu usawoti awuthandi nje ugcine kodwa uwenza ukuthi usabalale yonke indawo ukuze wenze kube mnandi yonke indawo. Mina-ke ngiwusawoti angizuhlala-ke in your shells, nizohamba nisabalale ngokusho njalo uJesu Kristu, nizosabalala yonke indawo ukwenza lobuhle niyibona kusabalale nalonke laKwaZulu. Ngiyabonga kakhulu. Oh Mtumaseli, siyabonga kakhulu MEC, siyabonga umyalo sizwile. So masihlangene naseyidokfeleni siyikhulume le ndaba. Ngoba idinga ukukhulunywa impela iseyithebeni zabantu besifazane. Siyabonga kakhulu. Cela siphinde simshayele inhlombe MEC sibonga. Ngifisa ukunixoxela ukuthi mina ngangijwayele ukujaja isicathamini. Athi niyazi isicathamini kuye kwini igusha noma kwini imbuzi, niyayazi leyo nto. Niyazi ukuthi esicathamini babengena estage bangena bayibambene la ehlombe bahambe kanje. Nenibabona? Noma ngabe bawu25 bahambe bajike basaqala baqala ingoma yokungena bahambe baze bayongena. So ngaleli langa futhi ngiyabonga MEC ukuthi lo mcimbi asiwenzelanga kamashu. Ngoba ngangikwamashu ngamhlakula lo mcimbi wesicathamiya kuzokulwa igusha bafethu. Alumcimbi uqale late ngabo2 zicula insizwa ukhona lo gosa osefundise igroup yakhe ukuthi guys makwine thina sesiyolanda igusha sizohamba ngale ngoma ithi nginifundise le ngoma. Ingoma ithi sihamba nalo, nina nizothi ke sihamba nalo igusha, sihamba nalo igusha. Ishi competition competition mayiphela ngo11 ebusuku sekumnyama engamashawela ama street lights. Igusha liboshelo lapho phansi kwesihlahla laselibuzwa ngetshali. Ngabe wina vele kune yona le group. Sihamba nalo igusha. Bawina kufanele bayolanda manje igusha phansi kwesihlahla sebusuku kumnyama. Sihamba nalo igusha. Cabanga ke bawu20 emva kwakhe. Ababoni ukuthi kwenzakalani la. Bayifika ugosa. Ngoba abafana bakamashu bakwethu. Vika ugosa manje uyangivula igusha. Abafana kade belithathile igusha. Sekukhona ninja la. Athi igusha. Sekukhona ninja lapha phansi kwesihlahla senibuzwe ngetshali inja. Inja ithi sihamba nalo igusha. Athi mama inja ithi inja. Akakwazi manje ukubatshela ukuthi bafethu sekubhedile. Alisekho igusha nansi inja asibalekeni. Wathi bayithi inja yambambisana yathi wathi wema yaze yangiluma lenja. Baqhubeke emva kwathi sihamba nalo igusha. Babonakala ngomphathi wesicathamiya esho ngejubane. Phelile indaba yegusha. Phelile indaba yegusha. Sengibonga nje MEC ukuthi asiyanga kamashu sila. Uphoshe wena awusondele la eduze kwami. Woza siza ngabo manje. Let's get on with the program. Ngiyabonga kakhulu. Ngicabanga manje isikhathi sokuthi osingaye esize ngabo sizobacela beze ngaphambili ngenkulu inhlonipho. Focusing on the importance of growing up, teaching girls and boys the importance of loving their pure body and puberty coming of age. Her teachings involve storytelling, cultural music, amahubo, ingoma, educating about culture throughout the municipalities, and respect. Teaching the youth to be facilitators of oral tradition has been a big part of her work. She is widely known as an expert on indigenous knowledge systems,
She has been involved in the work for 35 years and more with notable results. She is nationally recognized and works with different groups in South Africa and in different provinces, namely Gauteng, Free State, Eastern Cape, etc. So from Umgungundlovu district, ladies and gentlemen, let us please welcome to the stage Professor Nomagugu Ngobese. Naibona kuleyo shandisi yomholiswano. Hey. Siyabonga. Right, olandelayo, Miss Nomthetho Sibisi grew up in Mahlabathini, surrounded by oral traditions, Zulu music, and the storytelling spirit that shaped her future. Her early exposure to Princess Magogo kaDini Zulu, the music inspired a deep respect for heritage and a lifelong commitment to cultural preservation. Her professional journey began in the world of theatre. She gained recognition for her unique artistic voice and performances with Umakweyana and Bridge the Words of Education and the Arts. She introduced therapeutic theatre for people with disabilities and began developing plays that highlighted social issues. She has been involved in youth and heritage preservation initiatives and disability. Asamukele ke unkosazana Nomthetho Sibisi. Bapho mama bakikize. Ziphithi zona play. Suka. Ngingasho nje ukuthi uNomthetho besisebenza naye kuwona lo mnyango ese-ofisini laSondini. Siyabonga kakhulu ukukhula. Next is Miss Caroline Smart. Ningathuki uCaroline usewumfana la ubonga ozommela from eThekwini Metro. She's also a very good friend of mine, though usehlala ke ekhaya labadala. Awarded with the eThekwini Municipality Living Legends Award for Arts and Culture, whose lifetime of work in the arts makes her a strong candidate for nomination under the ICH criteria. A multi-award-winning theatre personality and cultural practitioner, from acting in over 60 plays, working as a broadcaster, newspaper columnist, using media to document and promote arts and culture in Durban. Awarded with the Arts and Culture Trust Lifetime Achievement Award for the Arts Advocacy. Let us please welcome a representative for Miss Caroline Smart. Emgungundlovu awasho njalo. Bawuya kungaphethe. Emgungundlovu awasho njalo. Bawuya selama. Usithathele mikhondo nje. Thathele mikhondo. Usibambe, usiphakamisele phezulu umhange njalo yosala phansi izulu lezi Dala maphoshana. Engabe mawusuphesheya uweliso ubani amarobhothi aphesheya. Ezingane. Siyadlula, our next recipient is Vislungile Dlamini, a Durban-based vocalist, composer, and traditional instrumentalist. Her career in music is that it blends South African jazz, indigenous instruments such as umakweyana, and cultural storytelling. Miss Dlamini comes from a musical family and a strong cultural heritage background, using her art to reflect on history, resilience, ubuntu, and unity. Through her outreach program, Art Knows No Boundaries, she facilitates music and art schools, community spaces and homes for the aged, promoting the intergenerational transfer of musical heritage and cultural knowledge. Let us please welcome Uma Dlamini onto the stage.
Halala Madlamini, halala. Last but not least, Siyachula from Zululand District Municipality, Umntwana uDopi Zungu. Princess Dopi Zungu of Usutu Royal Home, Kwanongoma, is a direct descendant of King Dinizulu. She was amongst the maidens who participated in the inaugural first Umkhosi Womhlanga that was held in Usutu Royal Palace in 1984, Namgang Sahlorwa, before the ceremony was moved to Enyobeni Royal Household. She played a big role in the establishment of Umkhosi Rosivivane, working hand in hand with the late Queen of Kwakhangela Mankengane in 2004. She was assigned by the late His Majesty King Zwelithini as an advisor to Onomesho in different districts. She is the coordinator of Ibuto, Isipitipiti. She has traveled various countries as part of the royal delegation. She's advising on matters relating to Imvunulo Izintombi Zomhlanga. She is a leader and teaches Amabuto Asendlunkulu. She is a member of the local organizing committee for Umkhosi Asendlunkulu. Halala ndaba halala. Wena sematheni, wena sekushumayele. Sebethi umkhosi kanti abawuzwanga ngani sifunda ntuleleni luyangemeza uSuthu Sesifike esikhathini la sizodedela khona umama wethu osiphethe lapha ka-National Heritage Council azodlulisa amazwi okubonga ngalolu suku lanamhlanje. Ngicela simphakamise ngehlombe umama uSibongile Nzimande. She's the chairperson for National Heritage Council. Igoli lidilile bakithi kesho njalo ke masekunje umagedeza lo. Siyabonga. Sanibonani, ngicela ukudlulisa ukubonga ku-Program Director uMamkhize ohluphayo. Uyahlupha lo sisi. Owami umsebenzi mncane ukudlulisa ukubonga, kodwa ngeke ngibonge
ngingakabaluli izinto ezithize eziye zingihlabe umxhwele eyithinta izinto ze-heritage. Ngizokwenza example lapha eKing Shaka Airport. Kuthiwa yini le ndawo le boarding gate ngaku-Fly Safair. Uma ubuka phezulu laphana leso sithombe sisekhona sineminyaka kunesithombe setaba yaseSandlwane. Kodwa kubhaliwe ukuthi intaba yaseSandlwane. Mina ngisazi ngoba ngiyakwazi iSandlwane. So nginika inselele ubaba uDlamuka ukuthi i-heritage must also be educational. Abantu abafundiswe ngezinto ukuthi ukwazi ukubona intaba yaseSandlwana ihengwe laphana kodwa kungabhaliwe. And yet iSandlwana is our biggest heritage because we were able to defeat the British nation using spears. Bephethe inganono nama-machine gun, kodwa we defeated them iSandlwana. But that is not highlighted like the airport. So people who are coming in for tourism may not even know ukuthi yini leyanto le lapha lentaba. Bengisho lokho ukuthi asifundise nge-heritage. And nalento ye-disjuncture where heritage, tourism, culture are separated. For me, that was a very big mistake. At some point, there were one department, kusetshenzwa ndawonye abenza ngala bazi ukuthi kwenzakalani ngala. So manje i-tourism ihambela yodwa laphana, bayibukela ulwandle, bagibela oRisho, and yet we have art centers, we have oSandlwana, we have oDrakensberg, you know, things like that. Bese kuba ukuthi i-heritage yethu enye siyimaketha kanjani. When you go overseas, kuma-tourism hotspots, maybe let me put it like that, kuba khona ama-stalls la kudayiswa khona izinto ezihambisana naleyo ndawo. Thank you to the department for this event. By the way, I need to mention that the National Heritage Council also has an event like this, it's Gosha Awards. So please don't because there is a lot of talent here. So siyabonga kakhulu to the organizers. 39 years ngihlola intombi, ngilwela isiko lokuthi aliqhubeke lokuhlola intombi. Ngiyacela ke nje ukuthi abantu bazi umhlaba wonke ukuthi ukuhlola kuyona into yokudlala. Akuzusuka noma ubani athi uhlola intombi. Umuntu ozohlola kufanele eqale ku50 years and upwards ngoba vele kwakuyinto yabantu abadala ogogo. Njengoba manje lento isidlala abantu, ngiyathanda ngempela ukuthi baboshwe sayilwela lento labo abaphula umthetho ngoba isiko limile alihlehli. Ngiyabonga ukuthi ngithole lo mklomelo namhlanje emveni kweminyaka emingaka ngitibula kanzima bengazi ukuthi kanti bakhona abangibonayo. Ngiyabonga umnyango wazamasiko ophethe ubaba uKhawula nokuthi babe nenhliziyo enhle nemnene ekutheni mabe ngibona ngipaquza lapha phansi babe sebephakamisa imisebenzi yami ukuze izwe lazi ngami. Ngiyazibongela. Ngingunomthetho ngokwaSibisi ngiqhamuka eZululand District eMahlabathini mawuthanda ngatholundi lolu phaphe lwegwalagwala engizochonywa lona la eThekwini namhlanje lusuka phi no. Ngiwumuntu oyithanda iHeritage. Bheka ngoba igama le-NPO engisebenza kuyo nengayiqambayo ithi uZulu Arts and Heritage NPO. Kuningi ke sikwenzayo, siyacwaninga, siya researcher ikakhulukazi ngeHeritage. Kwasuka phi ke lokhu ukuresearcha ngeHeritage? Ngathi ngiyoperformela umdlokombani isilo lesesanda Khotsama. Sasa singibuza umbuzo wokuthi yini indaba ngikhulume ngawo wonke lamakhosi engangiwa displayile kodwa kungabi bikho neyodwa yesifazane. Sengithi ke mina cha Silo
phela abesifazane abazange baba amakhosi babe ngamabamba kodwa kwase kunginika umqondo wokuthi lento ayikhulumayo i-right ngase ngim-approach-a ke futhi ngathi ngicela ukwenza i-project on Zulu Royal Women ngenze njani-ke ngiyabhala sasithe isilo angiqala ukubhala ngendlovukazi kaMsweli ngase ngithi-ke mina cha Silo ngicela ukuqala ngomntwana uMagogo ngoba umntwana kwaphinda angenise khona uzongilandisa lonke udaba ngelithole umuntu owazi indaba ngqo ngase ngiyibhala ke nebala yapublishwa esekhona umntwana icoshakala ngesiZulu nangesingisi ngaqhubeka ke lapho sengihamba uphuphuthuka owesibili esengibhale ngaye umntana enkosi ozala isilo lesi esikhona kodwa ke leyo ncwadi ke ayikakaphumi ngoba isilo sathi kuhle ifundwe ngabakwabo bonke ngoba unina wabo bonke so ngisemi lapho okunye esengikwenzile ngiresearche ngoIsaiah Shembe umqali wendlela ngoba uma ubuka isonto lakwaShembe yilo kuphela eligxile esiZulwini yikho la ngihlaba umxhwele unyazi nje ngiluthanda ukubhubha ngoba yilabo abantu abasibekele ubuzulu bethu umuzwa wanamhlanje ke nje ma usuchonywe uphaphile gwalagwala uzizwa unjani kule msebenzi eminye osuyibalile neminye bungakayibali hey ngizizwa ukuthi angitshakadule njengethole libona unina ngoba lokho kuyangikhuthaza ukuthi angiqhubeke inkulu indaba ye-heritage uma ngabe thina njengabantu besifazane besikromelisa kanje basinika umdlandla asikhalaliseleke ma ngokuthi namhlanje uchonywe uphaphile gwalagwala ngomsebenzi wakho omuhle osuwenzile sikufisele futhi ke nenqobela phambili kulawo msebenzi eminye esezayo uNkulunkulu akuphe nensuku esithe ukwanda kancane ukuze ufeze umsebenzi angithokoze ngiyathokoza kakhulu sithokoza kakhulu ngibonani igama lami nguLuwa kaDlamini maliphelele ngulungile umsebenzi wami uyi-sound healing umthethwayo ngumculi but ngisebenza ngokomphefumulo ngoba ngasajisha i-sound healing and usuku olunjengani namhlanje ukuthi sithole i-National Heritage Council ikwazi ukuthi isibheke lezi zinto esizenzayo noma thina sizibona kuyizinto ezincanyana but ku-important kuthina ngoba thina sikhule ngesikhathi se-intergenerational ama-bonds akhona ebeqiniso besithi siphume nabantu abadala bethu sithola ukuyaleka noma sisephathini omama bakhona nobaba bakhona nathi siyingane sikhona sathi singalahlekelwa ilelo siko kwalahleka nanokuthi kanti i-heritage yethu ihamba iphelele kuyo nezinto ezi-important kuthina zagcina sezisele ngasemuva so mangabe sibona ukuthi nathi sibancanyana nje singesilutho kodwa uNational Heritage Council iyakwazi ukuthi abhekelele abone ukuthi awu nani maniwalka ngalendlela singawalkisana ngalendlela siyabonga kakhulu sabonga kakhulu sisi mhlambe ke ungathini ke komama abanegazi kufuze ngabe balibambile kakhulukazi ukukhuliseni abantwana bamantombazane kukhona lento yokuthi ngesinye isikhathi sizikhohlise sizitshena ukuthi kukhona abantu abama-artist khona abantu abangewona omama babezalelwe ukuba ama-artist ngoba bayafundisa yibona bakunelisa ulwazi in such a way that ngiyacela ukuthi sikhusele ilimi zethu isingisi sometimes translate isintu iyalahleka leya wisdom esinayo elimini zesintu sengiyacela komama siqhubeke si-encourage ingane zethu ukuthi sifunde isingisi kodwa uyosichaza kangcono mawulazi ulimi lakho so mawunolimi lakho umi ngalo ngoba thina sibe ku-disadvantage kakhulu abantu bakulalela mawukhuluma isingisi lokho kwenzani kwenza ukuthi thina eyethu i-heritage isalele ngasemuva kanti ulimi lethu siwalka nje ulimi lwethu indlela ocula ngayo ulimi lwakho lemvelo okuyilona
olushayo ukuthi uzofraser ngale ndlela wenze ngale ndlela. So ngiyaba-encourage ngempela ukuthi omama akukho okuncane okwenzayo ukusiza nje ingane uyibona ukuthi hawu yaze yahlupheka leya ngane mhlawumbe idinga isiyalo nje hayi nanokuthi idinga imali mhlawumbe idinga umuntu ozokahlale phansi nayo ayilalele nje ukuthi ithini yini usizi lwayo. Siyeke futhi ukuhlukanisa abantwana ababafana nabamantombazana ngoba leyo nto yenza ukuthi mabekhula bangaboni ukuthi ama-responsibilities kumele babambisane kanjani kuwona. So kumele sikhulise iy'ngane ezizofunda ukubambisana zifunda ukuzwana. Sithi thina noma siyabazali isixabanile kodwa senze sho ukuthi iy'ngane zethu zamantombazane nezabafana ziyazwana ziyahloniphana ukuze kusasa sibe yizaguga ezigadekile sigadwe abantu abanenhlonipho abakwazi ukuqhubekelisa izwe lethu phambili. Sabonga kakhulu sesilo. Ngiyabonga. Thank you so much sis. Khuleke esilweni samabandla ingonyama uMisuzu likazwelithini uhloma esakhe indlula mithi yamakhosi. Ngijabula kakhulu ngiyathobeka ukuba ngithole lokhu ngijabule kufika inyembezi kuzinyembezi zenjabulo ngicabanga nomntana enkosi ngoba ena ngiproduct yakhe ngacijwa uyena ongeze ngaze ngaba kubalazo nokuthi ngazwe ngabantu. Okungithokozise kakhulu ngoba ngila namhlanje ngithokoziswe ukuthi noma esesekameleni umdlombana nomntana enkosi akaze ngiyilahli ingonyama uMisuzu kuze kwanamhlanje ngimgcinela isiko umntana enkosi aye ngikhulise ngakho ukuthi kwenziwa kanjani umhlanga ngiyalekelela hayi ngoba nakho uqondiswa yimina ngisuke ngelekelela ukuze noma ihambeli ifikile zibona into enhle kuphinde futhi kube umkhosi wesivivane nakhona ngilekelele noma ngakhonjwa ukuthi angelekelele khona kodwa nje ingonyama yafica kuneyinhlaka emadodeni nakithi thina besifazane. Ngithobeka kakhulu ekuthinini kufike lesikhathi unezinto osuku uwenza ungazi ngempela. I'm so shocked ukuthi ena ngikhethiwe ngathi kanti uNkulunkulu unami bengelula endleleni bezinginetha kakhulu besho konke nje abangakusho kodwa nje uNkulunkulu engenze ngibheke phansi ngiqhubeke nomsebenzi. Ngiyabonga namakhosi ukuthi abe nami kwaze kwafika la engibonakala khona ngoba akuqali la bekunosibhidla kunonkonyeni kunomloyi kunabanye nje oMTC abaningi njengoba size sifika manje ubaba ukhawula bonke labo oMEC bebengifica ngisiza ebukhosini ngoba phela siyakhonza ukuthi ngiwakhona ngabe ngihlala lapha emabhentshini kodwa kwabonakala ukuthi kuhle ukuthi ena ngisukume ngihambe ngiyosiza ngingakhohlwa ukubonga umndeni wami kakhulu ikakhulukazi uGwabini umyeni wami okuyena owavula izandla wambiza umntana enkosi wathi ngicela ungidedelele uTopi azosebenza umsebenzi wamakhosi. Ngiyabonga nezingane zami ebezinginika isupport kakhulu umafungwase wami uSinothile nenkosana yami uLungani nabazukulu bami ukuthi ena bengasho ukuthi umntwana uhamba njalo bengiphatha kahle benginikeza isupport ngakhohlwa endlini kamama obhuti bami omnye ongasekho umntwana uMongiseni nomntwana Benkosi abanginikeza kanye namakhosikazi akhe isupport yokuthi ngibheke phambili ngenza umsebenzi wabantu abadala nabo abangani bami bonke abanginika isupport ngakhohlwa uNdlunkulu uNdwandwe nomntwana wakwaZungu uNdlunkulu uNdwandwe oSuthu nomntwana wakwaZungu Thangiboni nomntwana uBhela noTholakele Magwaza abantu abangibhekhapile nomntwana uCwebile ngithabe enkosi bebe nami kube bekwenzeka bengoba nabo bezongijabulisa ngijabule kakhulu uthi uNkulunkulu benami kulo lonke uhambo olubeni ungekho lula kakhulu ngiyathobeka kakhulu ngibonge nabasendlunkulu abangiphelezele bakhona la ngaphakathi bezile Nkosi yami bangiphelezela ngiyathoba ngiyabonga kakhulu. Sicela indaba izitha ke azisizwe ukuthi indaba izitha ubani bawabani
ngingumntwana Ntombi ozalwa oSuthu, ezalwa umntwana uMahlokohloko. Umntwana uMahlokohloko ezalwa inkosi uDinzulu wasoSuthu. Yena umntwana uMahlokohloko uzalwa uNdlunkulu wakwaNdwandwe engoqongweni kwaDidwayini. Bese ngizalwa isithole sakwaSangweni ongwanangwatwe ongwanamabhudlo wena kaNkewani. Ngimbonga umama wami ngoba ngene enyaweni zakhe uyena owaye esiza ebukhosini kakhulu. Ngisho ukuthi nomntana enkosi uzangikhetha wangikhetha ngayo intombi yakwaSangweni ukuthi ngehlale ngingabibikho ingane kaGokusangweni engakwazi ukwenza lento yala ekhaya. Ngithi ngiyabonga kakhulu. Mina ke Ntombi ke ngwasoSuthu. Ngase ngishadela kwaZungu endaweni yasekushumayeleni ngaphansi kwenkosi yakwaButhelezi umntwana uZuzifa Sheng. Inkosi yami umntwana wakwaphinda ngene uZuzifa. Bemna ke ngase umzi wami lapha umzi la engikhonze khona kusendawo kwaMdumela kwaZungu anda uLunde amahlabathi. Ngiyathokoza. Umuzi wami mhlambe singalondoloza kanjani amasiko? Singalondoloza kanjani amasiko? Amasiko into engibona ngayo ingane ikhuliswa ekhaya ngenhlonipho. Ithi siya kunomehlo usike soyicija ngemfundiso yasekhaya. Lapha ya onomehlo ngizwela kakhulu ukuthi bayayikhandla kodwa akukho abaxoshayo. Labo mama laba bakha intombi noma ziphunyuka kunezinto eziningi esizizwayo. Kodwa siyaya nami ngifike ngisho ukuthi kubalulekile ukuthi wazi isiko lakho. Kubalulekile ukuzigcina. Ngoba uma uzogijimela izinye izinto awukhona ukuthi uye phambili. Ake ngenze njengami nje isibonelo. Angikaze ngize ngibeke uvanzi. Ngahamba ngaqhuzwa njengawo wonke umuntu kodwa ngaphinda ngangena endleleni ngafika emshadweni ngahlala emshadweni ngagcina sengiyilolu ngile ndlela engiyiyo. Ngoba nje uma ungasho ngutshela ukuthi mhlambe ngino 31 years ngishadile ungathi ena ngiyaphosisa kanti cha ngiqinisile nje unkosikazi nje wekhaya okwazi ukuphatha ikhaya. Kubalulekile ukuthi uzazi wena nesiko lakho futhi wena uzazi ukuthi yini oyifunayo. Uyabona nje uma uzozazi wena ufunani uphinde futhi ungahaleli lutho ngoba okuningi okubhlungu einganeni zethu nana ukuthi phela igcine seyiphuma esikweni. Kodwa ngiyathanda intombi zinomfutho kakhulu ziza mawala nje kulonyaka nje bezu u60,000 kulokho khomba ukuthi zinesasasa phezulu kunjalo. Zona azizihloniphe, zona azingaphuza utshwala, zona azingezi lezinto eziningi esizizwayo ukuze leli siko ligcineke sikwazi nanokugqoka nje imvunulo inezigaba zayo kwayona imvunulo. Uqala ube ingane ugqoke yobungane usuke lapho ube intombi ubusuzongena uyelo usuke kuyelo uye ku red lapho kusuka sekuthiwa ibhejile. Lapho ke mayisize yaqoma ke ingakadibani nesoka uyibona ngokuthi ke igqoke ke ivukusi lokho okufaka u-red royal and blue kanjalo lapha ezantsi kukhomba ukuthi usuyiqhikiza konke ukuhamba ngegaba. Bese ngizogcizelela kakhulu sathi ingane zethu ngabe zintsha ngabe yehlisa kakhulu ophuzweni ngoba ungazi ukuthi sekudlobelona nobumnandi bese begcina bezenzela izinto zabo. Okubhlungu kakhulu enhlizweni yami engeke ngize ngikushiye. Ayikho into ebhlungu ukuthi omama obeyintombi bakhande intombi bese kuba khona abathola amathuba sebezokwenza ama event ethile ngokubenzela ukuzuza okuthile. Angathi noma kuthiwa abatshwelele njani angibazi noma baye enkosini baye egodlweni bayocela ukuthi sicela ukuthatha imbali zesizwe siyozenzisa lento. Ngimane ngiyadlula nje kulokho kodwa kungilimaza kakhulu ngoba ma usuyibona ingane lapha yazi nosaziwayo sekunjanjani lithi igama amatshitshi kunjalo lamathawula lamabhinqa bese ifuna ukuza nawe emhlangeni ngakhuza ngababazi
angazi singabambisana kanjani ke qoqeke nomama abangavumi ukusetshenziswa ngabantu abanenhloso ezithile bethatha izingane bozenzisa ama event abo benzela ukuzuza okuthile. Zingane ezakhandwa ngonyama nendlovukazi lezi. Kodwa manje sekunama event amaningi ngibone lokho nalokho. Ngithi uNkulunkulu kodwa ngelinye ilanga mhlambe laba benza lezi zinto kuyophela. Yebo ngiyathokoza. Isilo okhulumayo uMntomkinoko wasegazini omsunguli wePhileni Nsizwa Foundation okuyinhlangano ekhulisa abafana abancane baqoqwada cija ukuba abakhulu beba amadoda akusasa. Ukusithokoza kakhulu ukuba sibe ingxenye yalo mcimbi omhle kangaka la kuzogcinwa khona uPhaphelo Galagala abesifazane bethu ababambe elikhulu iqhaza ekuthuthukiseni nasekugcineni umlando wethu namagugu esintu, amagugu esiZulu. Lokhu ke kusibuyisela emuva emlandweni la umbuso nje wakwaZulu wahlonza khona abantu besifazane njengento emqoka kakhulu. Ingakho umlando usibalulela ukuthi kukhona indlovukazi ezabamba iqhaza elikhulu ekubunjweni kwesizwe aze akhipha ngishimpi. Singabalula iqhaza lenkosazane yenkosi umntwana womkabayi owabamba ubukhosi waze wakhipha impi. Singabalula iqhaza lendlovukazi ukaMsweli, indlovukazi yasoSuthu eyabamba intabo zombuso isilo sasoSuthu siboshiwe eSentelina. Namhlanje silolu suku olukhulu kangaka esibonga kakhulu umkhandlu iNational Heritage Council no uhulumeni wesifundazwe saKwaZulu-Natal, uhulumeni wesifundazwe okuyiwona ohola umkhankaso kakhulu ukugcinwa kwamasiko nemvelo. Kusithokoza kakhulu ke ngoba abantu besifazane babukeka ngazathi ipolitiki noma ezombusazwe eziqhakambisa amalungelo abo, kanti ilungelo lomuntu wesifazane elasendulo. Kungakho noma ubuka uma kubuswa nje ekhaya umnumzane ehlabile, izitho ezinhle nezimnandi encosweni zinikezwa abantu besifazane ngoba iqhaza labo likhulu. Uma kunezimpi zembango, izimpi zeyigodi, uma sekwehlulekile umuntu olamulimpi umuntu wesifazane, ngoba makushaya umuntu ngisho emgangeleni umuntu wesifazane ufike emgqamalazela noma ngabe insizwa beziningi kangakanani zibe samshaya ngoba uselanyulo lomuntu wesifazane. Ngakho ke lokho kwenzeka namhlanje kuvuselela kuphucula into eyimvelo yethu thina maZulu esigqaja kakhulu ngayo. Ingakho nathi njengePhileni Nsizwa Foundation siqinisekisa ukuthi amalungelo abantu besifazane ayaphuculeka kakhulu, bahlonipheke, bathole zonke inhlelo ezibafanele njengabantu besifazane. Futhi sisekhaleni lomkhankaso wokulwa nokubulawa nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane lokuthiwa phecelezi iGBVF. Okusho ukuthi sithi thina uma sikhulisa abafana sikhulisa umfana oresponsible, umfana ozovikela ikwabo, avikele udade wabo, avikele unina, avikele isigodi sakubo, ilokishi langakubo, avikele nezwe lonke. Kodwa ngeke kwenzeke uma ngabe singayigxilisi imfundiso zokuthi abantu besifazane bamqoka kangakanani. Futhi kuyafanele nokuthi sithole ithuba lokuveza ukuthi naye umfana umqoka kangakanani, ngoba ubathola bedla idakamizwa bese emgaqweni bebizwa ngamaphara, abanye abayiqondi ukuthi bamqoka kangakanani. Ngiyafisa nje uchaphazela ukuthi emndenini uma ngabe ingane yomfana ingatholakala kwenziwa imizamo eminingi nangokwesintu ukuzama ukuthola ingane yomfana ngoba ibalekile, iphethe imbewu. Kona manje uma umuntu ephethe imbewu uzoyitshala kuphi umuntu ephethe imbewu engakwazanga ukuthi akhuliseke ngendlela efanele. Kungakho ke njengePhileni Nsizwa Foundation sithi thina siyaleseka kakhulu lolu hlelo oluqhakambisa oluthuthukisa abantu besifazane, ngoba umgomo wethu uthi nje umfana akayimbandakanye nezenzo ezidicelela isithunzi somuntu wesifazane phansi. Ezikoleni siyafika ukwatshela abafana ukuthi no, kungathi akushiyo ukuthi uma uhlukumeza ezinye ingane noma uthanda uqwebhe ezinye ingane kuthiwa uzoba insizwa. Cha, sithi nje
into nje engafa esifane siyikhuze ngoba ubhokolo obungenangqondo ofanele bukhuzwe obuthi mabukhula bese kuba i-GBV. Uma ngabe kukhona abazali abenza izinto ezikhombisa ukuthi ukulwa nomuntu esifazane into emukelekile, siphikisana nakho, simelana nakho ngawo wonke amagama ngoba sazi ukuthi thina umfana kufanele avikele isizwe, umfana kufanele ondli kwabo, umfana kufanele azi ukuthi yonke into ayicabangayo ney'nqumo ayithathayo kufanele ayithathe ukuze athuthukise kwabo isigodi sakubo nezwe lakhe, ayigcaje kakhulu nesiko nokuba umZulu kwakhe. Ngiyathokoza kakhulu ngalesiko. Ndabezitha kubonakala sekuwande kakhulu ukuthi abafana basoke kanti kwaZulu kwakunosiko lakhona lasentabeni labafana. Kungenzeka mhlambe ke njoba umntwana inkosi begqugquzela indaba zokuthi kwakhiwe insizwa noma amadoda kusasa ukuba lolo siko lisengabuya yini lokugweda kumele ibuye emasisweni ngoba ngisho iBhayibheli liyasho ukuthi ningayibhonculi ikhonkwane eziphiselwe ngoyihlo. Uma sikubheka konke okwasendulo okuqagula noma i-identity yethu njengamaZulu kumele sihlehlele kukho ngoba vele umonakalo uqale ngesikhathi sideda ey'ntweni zethu kodwa nathi singazenzi ngoba kwakufike abaqoneli abavela emazweni angaphandle ngaphesheya kwey'lwandle bezosiyekisa okwethu ngoba bebona ukuthi sibambelela kakhulu esikweni nasey'ntweni eziyithina ukuze sikwazi ukuthi bakwazi ukusihlasela kahle kufanele basihlakaze ngokuthi basephucwe ngokwethu basinikeze ongesikhona. Yingakho namhlanje sisebenza ubusuku nemini ukuzama ukuqondisa umlando ngoba umlando wahlanekezelwa ngesikhathi kufika abafo nabafokozana beqhamuka kwelamangisi. Mhlawumbe ke Ndabezitha iqhaza elibanjwe amakhosi kulo mkhankaso eniphezulu kwawo liba lingakanani ikakhulukazi ngoba zonke lento ezimbi zenzekayo zenzeka endaweni zamakhosi nasemfuleni kukhona insizwa nezinduna. Mhlawumbe lingakanani iqhaza ke lamakhosi ukuthi sibuke isizwe sikaZulu sibusele emuva. Angiqale ngithi nabesilo ingane lezi zamantombazane nomama azidlwenguli, azihlukumezi, azishayi, azibulali. Abantu besilisa abakhulele emakhaya. Kodwa futhi uma ubuka kahle kusekhona umthetho wamakhosi. Izinkantolo zamakhosi ziyasebenza, kukhona induna zezinsizwa okuyizona ezihlezi zina laba bantu kuthiwa ibona abagangayo. Ngamanye amazwi uma ngabe singaqikeleli ukuthi sivuselele nohulumeni okhona njengamanje alibeke obala iqhaza lezinkantolo zamakhosi ngoba umthetho wamakhosi iwona umthetho olawula abantu bonke ngaphandle kokubahlukanisa ngokwepolitiki. Kodwa futhi uma ngabe ungaqhakambisiwe ngoba isikhathi esiningi uthola ukuthi umuntu wonile afunwe zinkantolo kahulumeni kodwa ebehlezi nabantu ezigodini ubantu izinkantolo zamakhosi nokusebenza kwezinduna kunokubambisana nokwezinkantolo lezi zikahulumeni ngabe kuba lula ukuthi sikwazi ukukhalima lesimo ngoba inhlekelele esibhekene nayo. Umuntu wesifazane njengamanje usesaba ukuphuma emsebenzini ekhaya ngenxa yokuthi uzohlunyezwa umuntu wesilisa. Umuntu wesifazane usesaba ukwehla emotweni ngenxa yokuthi uzokwephucwa imoto umuntu wesilisa. Kanti umuntu wesifazane yigugu sonke sifike ngayo inqola yethu esafika ngayo emhlabeni okusho ukuthi uma singakakwenzi lokho ngisho noNkulunkulu imbala sibe sinecala ngoba kumele sibavikele. uNkulunkulu wabenza bababuthaka bakhandwe ngathi kufanele sibavikele njengoba sivikele thina uqobo. Usuku namhlanje ke Ndabezitha libonakala lihambe kahle. Ungathini nje umuzwa wakho naku usudonsa nehubo selikhalisa nenkosana nomntwana omkhulu kusho ezwa abasatwana basendlunkulu bezomlekelela ngehubo lasekhaya. Angubongele kakhulu uhulumeni waKwaZulu Natal ukuthi lo mcimbi omkhulu kangaka ube kulesi sifundazwe. Ngibongele kakhulu ngikhuleke esilweni samabandla indlu lami ithi amakhosi ukuthi phakathi kwezimenywa ebezikhona nalabo ebebehlomula kuphakanyiswa igama laseNdlunkulu ngoba ilona thempeli lethu ila okukhona khona udengezi wonke amaZulu okufanele ancinde khona. Siyambongela kakhulu umntwana soSuthu ngokuhlomula lo mhlomulo ohlomuleyo nawo bonke bebekhona kodwa kuyasho ukuthi impela iNdlunkulu kumele ihambe phambili ezinhlelweni nasekugqugquzeleni isiko nokubuyisela zonke izinto zethu zibuyele ngoba
kufanele sikwazi ukuzedlulisela esizukulwaneni esilandelayo, singabi nesizukulwane esesilahlekile ngenxa yokuthi kushode noma kwentuleke abantu abazokwedlulisa umbiko bedlulise isiko. Sithokozela kakhulu umsebenzi wenziwa umntwana sosuthu kusukela kwakhiwa noma kwavuselela kabusha zonke iy'nhlelo zasendlunkulu. Ingxenye yakhona ibambe elikhulu iqhaza. Kusithokozisa kakhulu ukuthi sibone abantwana basendlunkulu besekhaleni lempi lokugqugquzela ukubuyisela kwamasiso zibuye emasisweni ukuze siphile impilo efanele. Siyathokoza kakhulu.